uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngibingelele obaba, omama, insizwa, intombi, Sunday school, umphathi wohlelo. Ngibonge nami nangethuba ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Namhlanje ke ngifisa ukuthi sivule incwadi yezaga, Proverbs ngesilungu, izaga chapter 3 verse 3. Kuzoba lula nokulikhumbula ngoba u3:3. Isihloko sakhona sithi ukumethemba uJehova. Kodwa ke mina ngifisa ukuthi sibe nesihloko esithi ivangeli lomusa. Sizokhuluma kakhulu namhlanje ngevangeli lomusa. Kaningi ke kudlalwa ngathi kukhulunywa ngevangeli lomusa elisitshela ukuthi umuntu wenza into ayithandayo, bese kuthiwa ivangeli lomusa. Kodwa ke ngizokhuluma ngevangeli lomusa elithi umuntu akenzi umntwana kaNkuluNkulu into ethandwa uyena, nethandwa inhliziyo yakhe nengqondo yakhe. Kodwa umntwana kaNkuluNkulu ulindeleke ukuthi enze umusa, abe nomusa, abe nesihe. Umusa ke nesihe kuthi akhambisana. Ngikhuluma ke noma sizokhuluma ngalelo vangeli namhlanje. Angizogxeka abantu abakhuluma ngevangeli eliphambene, abathi umuntu as long as inhliziyo yakhe ilungile phambi kaNkuluNkulu, lo muntu ke bathi sekuphelele ngaye, ulungele ukungena ezulwini. Angizokhuluma ke ngalelo vangeli, kodwa ngizokhuluma ngevangeli lomusa esiyiboniswe inkosi yethu uJesu Kristu. Proverbs chapter 3 verse 3. Izaga 3:3. Sofuna lelo verse nje kuphela. Singakafundi ngicela ukuthi sivala amehlo ngikhuleke. Siyabonga Baba wethu osezulwini. Siyabonga Nkosi uJesu ukuthi usithandile singakakuthandi. Wasenzela umusa. Lo musa Nkosi wabanawo ngomuntu. Sathi sikubethela esiphambanweni. Ubhlungu wetshathe izono zethu, uthwale ubhlungu bethu. Nezifo zethu zisemahlombe akho. Kodwa wakhuleka usikhulekela uthi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Lokho Nkosi wosivezela umusa wakho. Umusa wokuthethelela. Umusa wokuthi Nkosi uzidele. Udele inyama yakho. Udele nobukhosi bakho ngenxa yomusa owabanawo ngathi. Lisho kanjalo izwi lakho ukuthi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilo nalowo okholwa iyangabhubhi kodwa abe nokuphila okungaphakade. Siyabonga Baba wethu namandla, Baba wethu osezulwini, ukuthi indlela osithande ngayo uze wadela indodana yakho oyithandayo. Ngubani onendodana okuyiyona yona ekuphela kwayo yodwa, ongeyithande abe ibe igugu kuyena? Nokuba Nkosi
inkosi uJesu ibiyigugu kangaka kuwe uNkulunkulu kuze benamhlanje inkosi iseyigugu, kodwa Nkosi wadela uthando lwendodana yakho ngenxa yomuntu omdalile ukuthi abe ngumfanekiso wakho akufuze, ukuze umuntu abuyisane nawe. Sisizeke Nkosi nakulesi sikhathi, siyafisa ukubuyisana nawe Nkosi ngokomusa wakho, nalomusa osenzele wona Nkosi singawenzi ize. Sisize Nkosi ukuthi silizwe izwi lakho, siubambe lo musa Nkosi thina sonke sikule ndawo, nathi sonke esiyakulizwa izwi lakho. Siyacela ke Nkosi ukuthi njengalokhu ushilo wasiqinisekisa ukuthi abantu noma bebabili noma bebathathu behlangene ndawonye ngegama lakho, uthe uzawuba lapho Nkosi bekhona. Ngoba ke Nkosi ukhona phakathi kwethu, sengicela ukuthi ukhulume uNkulunkulu otho namandla. Ngiyacela ukuthi ukhulume Moya Engcwele phakathi kwethu, ngoba Nkosi thina sizivuza endlelo lakho, senzele umusa Nkosi usihawukele nakulesi sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Kufundeka kanjena ke verse 3. Isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Isihe neqiniso makungakushiyi, kulobe entanyeni yakho, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Lana sizwa ukuthi isihe neqiniso, lezi zinto zombili kuthiwa mazingakushiyi. So awungashiywa nangokukodwa kwalezi zinto ezimbili. Kodwa ke sizogxila kakhulu esiheni ngoba sizokhuluma namhlanje ngomusa. Lezi zinto makuthiwa mazingakushiyi, njengoba lisitshela iBhayibheli ukuthi sisemncintiswaneni, siyagijima, sigijima ibanga lethu. Kusho ukuthi lo mncintiswano esinawo sijaha umusa noma isihe, sijaha futhi iqiniso. Ngoba kusho ukuthi lezi zinto zombili ziyagijima. Uma umzalwane engagijimi ngokwanele uzosala. Mawusala kulezi zinto zombili usenkingeni. Ngoba kusho ukuthi ngeke ufike ezulwini. Ngoba inkosi uJesu kuJohn 14 verse 6 ithi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. So siyezwa ke la igama leqiniso. Kusho ukuthi inkosi isendleleni iyahamba noma iyagijima. Uma wena uvuma ukuthi ikushiye inkosi, usenkingeni yokuthi ngeke ungene ezulwini. Ngoba iyona indlela, kusho ukuthi usele endleleni, usele eqinisweni, usele ekuphileni. Mangabe usele ekuphileni kusho ukuthi usele nokufa. Manje ke enye yezinto isihe. Isona ke isihe esizogxila kakhulu kusona namhlanje. Mhlawumbe yobe ikhulunywe ngelinye indaba ngolunye usuku, indaba yeqiniso. Ngoba iqiniso nalo linendaba yalo esingayikhuluma ngesalo isikhathi. Ake sibheke ke ngesilungu ukuthi leli gama elithi isihe lichazani. NgokweBhayibheli uma ubheka iBhayibheli lesilungu kuthiwa mercy. Umesi lo noma isihe kuchazani. La ngesilungu kuthiwa it implies showing compassion. Ukukhombisa uzwelo. Isihe and forgiveness, nokuthethelela. Isihe ke leso. Yikho inkosi uJesu mayisifundisa ukukhuleka kunengxenye ethi
usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abasonayo. Makuthiwa njengoba nathi sibathethelela kusho ukuthi nathi simele ukuthethelela. Bese igcizelele kakhulu indaba yokuthethelela umwehlela ngezansi lapha kuMateyu 6. Ithi ngoba uma nibathethelela nani abantu noyihlo osezulwini uzonithethelela. Kodwa uma ningathetheleli ngeke nithethelele. Ngamanye amazwi uma ungenaso isihe nomunye umuntu ungamthetheleli, ubaba osezulwini ngeke akuthethelele. Maye ngakuthetheleli ngeke ungene ezulwini. Yikho ke kuthiwa isihe masingakushiyi. Kuthiwa ke especially when someone is deserving punishment. Isihe ke sibonakala lapho. Awukwazi nje uvele ube nesihe kumuntu ongekho enkingeni. Uba nesihe kumuntu odeservayo, ngamanye amazwi lo muntu ukonile ngempela. Wenze into embi kuwe, ebhlungu kuwe. Mhlambe ubulele ingane yakho, noma ubulele umzali wakho, noma wenze ini nake embi oyaziyo nongayicabanga. Mhlambe ukhulelise ingane yakho, mhlambe uxoshise ingane yakho noma wena uxoshise emsebenzini. Mhlambe ukuhlebile, ukuhleba nje mhlambe ungumfundisi, noma ungumkhokheli, noma ungumdumisi, noma uyini na ongayicabanga. Lo muntu mhlambe umuntu omethembile. Kodwa uma ungamthetheleli lo muntu enjalo, ulahlekelwe umusa, awubanga nawo umusa. Umusa ugijime phambili wakushiya. Wasala wena ubambe iqubu, umusa usuhambile. Kuthiwa ke it's lenience towards those who have mistakes. Ukuba lenient kubantu abenze amaphutha. Into uthi uyibona uyazi ukuthi lo muntu wonile. And futhi wone nje lo muntu unamandla wena okumjezisa. Unamandla ukuthi ungamthetheleli. Unamandla ukuthi ummangalele futhi ukuthanda ukumangala. Athi uPaul yini ukuba nimangalelane niyomangala futhi kubantu abangakholwa nokwenza. Akekho yini phakathi kwenu ohlakaniphileyo ongayihlulela indaba yenu njengoba senimangala nje. Ngesikhathi uhamba uyomangala, ukhombisa ukuthi wena ulahlekelwe umusa. Ithi Inkosi uJesu uma umuntu efika kuwena akushaye kuloluhlangothi, umusa okuwe uzokwenza ukuthi umnikeze naleli side. Kodwa uma ulahlekelwe umusa, uzothi hayi uNkulunkulu nawe uzokuphiniselela. Uzomfisela noma ngabatho usayiziphinselelanga ke wena, kodwa uzofisa enhlizweni yakho ngaphakathi ekujulini ukuthi sengathi uNkulunkulu engangiphiniselela kumuntu. Usuyampanisha, usulahlekelwe umusa, umusa usukushiyile. Namhlanje sikhuluma ngevangeli lomusa. Elithi ke leli vangeli umusa uqobo lwawo mawungakushiyi. Umulele ubhekene nezinto zalomhlaba, ubheka izinto zezwe, uzophaphama umusa usungekho kuwena. Kuthiwa ke it can be seen as higher from kindness. Kukhona ukuthi nje umuntu abe kind. Umuntu nje onobubele. Yabona umuntu okind. Ake ngilinganise nangu ugogo lapha. Uthwele imithwalo kanzima. Uma ngikind noma nginobubele ngizomphathisa. Kodwa vele lo gogo ubengadeserve ukuthi ahlupheke. Ngamanye amazwi akangenzanga lutho ukuthi akahlupheke. So ngikind kuyena. Omunye ngasho ukuthi ngimenzele umusa kodwa kuba kind lokho.
Kodwa umusa uyedlula kulokho. Wenza into omunye umuntu wasezweni obengeke ayenze. Bese ithi inkosi uJesu, nizwile kwathiwa iso ngeso izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu ukuze nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Why? Ngoba uNkulunkulu uthezwini lakhe masenze umuntu abe ngumfanekiso wethu asifuze. Ibisithi inkosi uJesu ke, wenisela izulu emhlabeni kwababe nabahle njengoba lina nje. Nelanga futhi likhanyisela abahle nababi. Okuwukuthi umuntu uthi eyobulala laphayana. Line izulu. Nezitshalo zakhe zivuthwe kahle zibe zinhle adle naye. Kodwa abe ngumbulali. Manje ke wena uzothi ungumntwana kaNkulunkulu bese uba negqubu nomunye uzondisitha sakho. Yona inkosi ibe yondla bona labantu abayizondayo. Bona labantu inkosi ababeyibethele isiphambanweni yathi baba bathethele ngoba bakwazi abakwenzayo. Umusa lo owawukhonjiswa inkosi uJesu. Bengisachaza ke igama lomusa ukuthi umusa uyini kubaleke kangaka kuleli verse ukuthiwa umusa mawungakushiyi. Ngoba umusele emseni usenkingeni. Ake sibheke ke iphuzu lethu lokuqala maqondana nale ndaba bese sachaza nje igama lomusa. Kukhona abazolahlekelwa izulu ngoba bengenaso isihe noma isihawu noma umusa. Ngenxa nje ukuthi umuntu usele emseni. Ngenxa ukuthi umuntu usele esiheni alahlekelwe izulu. Hayi ngoba naku kuthiwa lo muntu mhlambe kunezono esizaziyo esingazibala ezitheni inkinga nje yakhe ulahlekelwe umusa. Lo muntu mhlambe uzothola ukuthi ushumayelile waprofeta wenza izinto ezinkulu abantu abaningi abangazi bazalwane abazifisayo nabazenzayo abanye babo. Kodwa bazothi mabefika phambi kwenkosi ithi inkosi ihambani nina benzi bokubi angizange nginazi kwaseqaleni. Ngobani lo muntu akanawo umusa. Uba ufunda lapha kuMateyu 25 uqale kuverse 31. Lapho kukhulunywa ngomusa. Lithi iBhayibheli noma inkosi uJesu ithi izimvu ngalanga kwesokunene nezimbuzi ngakwesokhohlo uzohlukanisa lama esesahlulela. Ezimvini athi wozane embusweni wezulu eniubekelweyo nenimiselweyo nina balungileyo ngoba ngangilambile nangiphukula. Kuumusa lowo. Kuyisihe leso. Ngangigula nangihambela. Kuyisihe leso. Uthi unemisebenzi eminingi nezinto eziningi obungazenza. Mhlawumbe abanye bawosomabhizinisi. Kodwa umuntu akhetha ukuthi ngizoba nesihe ngiyobheka usibanibani noma ngimhambele lapha ejele. Kodwa kwabanye uzothi dedani kimi nina benzi bokubi ngoba ngangilambile aningiphanga ukudla. Ngobani laba bantu ngozothola ukuthi babekholwa beshumayela kodwa inkinga yabo isihe babengenaso. Uyazi ungayenza yonke imithetho yeshumi injengoba injalo sisazofika lapho ngokuvuma kwenkosi.
bese ungangeni ezulwini ngoba isihe awunaso. Isihe sikushiyile. Uma sibheka lapha kuLuka 10 sibheke kuverse 25 kuya ku37. Sikhuluma ngomusa noma isihe. Kuthiwa bheka kwase kusukuma isazimthetho esithile. Samlinga sathi, "Mfundisi, ngiza kwenzani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Wathi kuso, "Kulotshweni emthethweni. Ufunda kanjani?" Ngoba bazalwane, inkosi ilindele ukuthi masifunde izwi. Hayi nje ukuthi sigijimele ukuze enkonzweni kodwa sifunde. Ngoba ibuza ukuthi ufunda kanjani. Saphendula sathi, "Oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo onke amandla akho, nangayo yonke ingqondo yakho, nomakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." Isazimthetho bese wazi umthetho. Bese ufunde kahle umthetho. Kodwa silaleleni indaba yesihe ukuthi ihamba igciniphi. Wayesethi kuso, "Uphendule kahle. Yenza lokho uzakuphila." Yabona lezi zinto lezi khulunywa ngothando la. Akekho umuntu onesihe engenalo uthando. Indaba iqala othandweni ngoba nemithetho yonke bekuNkulunkulu isukela othandweni. Ithi inkosi ke yabona ke njengoba usushilo, ayikho inkosi ekwenezelile la. Ithena yabona uma ufuna ukungena ezulwini, yenza lokho. Yaqeda lapho isiqedile njalo inkosi, simphendule iqedile embuzweni wakhe lo mmeli. Yamtshela futhi ukuthi umenze njalo uzophila. 29. Kepha sona sithanda ukuzithetha sathi uJesu, "Umakhelwane wami ungubani na?" Angithi kuthiwa uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Futhi ke isazimthetho siyadideka la, noma njengokusho kwezwi ke hayi ngoba sidideka kodwa kukhona lento esiyifunayo ngoba vele siyezwe eqaleni sasizama ukumlinga. Ngoba sizazi sona ukuthi siyawazi umthetho, ayikho into esingayazi. Yabona impakamo enjani? Uziyophakamela nenkosi uJesu. uJesu waphendula wathi, "Umuntu othile wehla eJerusalema eya eJerikho. Watheleka phakathi kwezigcwelegcwele. Zamhlubula izingubo, zamshaya, zamuka zimshiya umndondo nje. Kwaqabuka kwehla umpristi othile ngaleyo ndlela, wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo embona wamgwemela. Ngepha umSamariya othile wayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone, wamhawukela. Waya kuye wabopha amanxeba akhe, ewathela ngamafutha newayini, wamkhwelisa esilwaneni sakhe, wamusa endlini yezihambi, wamgcina. Ngangomuso wakhipha odenariyo ababili, wabanika umninindlu, wathi kuye, "Mgcine, nalokho okwelekelayo ngiyakubuyisela kuwe ekubuyeni kwami." 36. Ngomuphi ngokubona kwakho kulaba abathathu owaba ngumakhelwane wakhe, owatheleka phakathi kwezigcwelegcwele na? 37. Sathi, "Yilowo owamenzela isihawu." Wayesethi uJesu kuso, "Hamba wenze njalo nawe." Yabona inkosi uJesu isaphendula into efanayo la. Ithe eqaleni mayichaza imiyalo kaNkuluNkulu
ekufanele umuntu ayenze ezomsiza ukuthi angene ezulwini, yathi inkosi yenza lokho. Wabuya nombuzo futhi, wayichaza indaba inkosi uJesu kwenzakalani ukuze kucace ukuthi ubani umakhelwane. Ngoba umakhelwane yilo nalowo muntu o-interact naye noma ohlangana naye nanoma ngayiphi indlela. Manje lana ke kufika umpriest. Abapriest ke abantu ebekuthi umuntu mangaba onile athathe isilwane aye kumpriest kuyovuma isono, noma ke omuphi umhlatshelo afuna ukwenza kodwa ubeya kumpriest. Umpriest obekufanele amxhumanise noNkulunkulu. Kodwa lo muntu ekumele ngabe uxhumanisa abantu noNkulunkulu, sithola ehlangana nomuntu osenkingeni. Mayimbona lo muntu kanti umbona nje isihe simshiyile. Kodwa futhi uma ungabuyela ngeneno, mhlawumbe lo muntu ubeshiywa isitimela emsebenzini kodwa ke abapriest bebengasebenzi. Angazi ubejahephi. Ngoba mhlawumbe ngaba ngiyazama ukucabanga ukuthi yini le edala ukuthi angakwazi ukumsiza. Noma mhlawumbe ubesaba ukuthi uzothi mayimthinta athelwe igazi abantu bacabanga ukuthi hayi uyena ombulele noma uyena omlimazile, angazi. Kodwa akasikho lapho bekuchazwa la indaba kamakhelwane. Kwafika nomLevi, umuntu obesingaba nethemba lokuthi hayi ke uyabona ke lo uyena ongaba usizo la. Mhlambe nawe usuka afika kumzalwane ucabanga ukuthi yabona ke njengoba sengifike kulo mzalwane lo, njengoba sengifike kumfundisi nje ngizosizakala la. Tholitha usasizakala. Ngoba ithemba lakho akufanele libe kumuntu, kodwa kufanele libe kuNkulunkulu. Kwase kufika kumSamariya. AbaSamariya ke bekuabantu abebedelelekile kumaJuda. Abantu ebebengeyilutho nakangangokuba nabo baze bazibukela phansi, bazibona nabo ukuthi hey asiyilutho. Ngenxa ukuthi bebedelelekile. Uma ngabe ubheka lapha kuJohn 4, owesifazane waseSamariya uyayithola lapha indaba ukuthi nabo babezibona ukuthi yabona la asiyilutho kumaJuda. AbaJuda ibona abantu thina ayicha. Kodwa sithola lo muntu odelelekile ngokwevangeli. Angikhulumi ngomuntu odeleleke mina ngokwasemhlabeni, no, labantu bebedeleleke ngokwevangeli. Kodwa lo mSamariya angazi iphi indlela kade ihamba kodwa ube nemali yena. Ngoba ukwazile ukuthatha imali yakhe, qale wambhandisha wamlungisa, wase umfake ehotela, wamkhokhela imali extra futhi mase ngibuya nalokho kuseleke sekubona ukuthi kwenzakalani, kodwa wamfake ehotela. Ubani ongafaka umuntu angamazi ehotela ngoba nakhe limele efuna ukuthi makasizakale, uzophinda buye futhi azomnakekela bheka ukuthi impilo yakhe injani. Isiheke leso ekhuluma ngaso inkosi. Isiheke singadala ukuthi umuntu angangeni ezulwini. Laba lo mpriest nalomlevi angazi ke ukuthi bagcina bengenileni ezulwini noma cha. Kodwa iphuzu lakho lithi kungenze kungangena ezulwini ngenxa yokuthi ulahlekelwe isihe. Kukhona ongangena ezulwini ngenxa ukuthi ube nesihe kubantu. Njengoba sesikhulumile ngoMateyu 25. EkaJakobe 4 verse 13. Ngokuba ukwahlulela okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu noma esihe. Ukwahlulela okungenasihawu kuyamehlela ongenzi isihawu. Isihawu noma isihe sizigabisa ekwahlulelweni. Yabona mase kufika ukwahlulelwa njengoba sikhulumile ngoMateyu 25. Bese kuyisikhathi sokwahlulelwa leso. Laba bantu ababili phakathi kwemvu nembuzi, izinto abahlulelwa ngazo nje laba bantu bobabili noma lezi ingxenye zombili isihawu kuphela.
yikho la uJakobe ethi isihe noma isihawu sizigabisa ekwahlulelweni isona esizogijima kuqala sithi ngiyamazi lo bengihamba naye angizange ngikwazi ukumshiya ngithe noma sengibaleka noma uNkulunkulu esedede liyilingo ukuthi zifike ulingwe ngumzalwane noma ethembile kodwa awusilahlanga noma awusalanga esihaweni isihawu sifike sithi nangu mina ngikhona kulomuntu ozokwehlulelwa namhlanje bese isihawu sesigabise lapho kuthiwa noma kuthiwa khona ezinyaka izono ke ebezicashile kodwa manje isihawu simisha sithi nangu mina ngikhona ngenxa yesihawu umuntu angene ezulwini ngenxa yesihawu umuntu engenaso alahlekelwe izulu isihawu ke noma isihe umuntu onesihe noma onesihawu kuyisibusiso lokho yabona umuntu nesihe nje umuntu onesihe ubusisiwe unesibusiso lapha kuMateyu 5 verse 7 ithi inkosi uJesu babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakuhawukela bawuhawukelwa kuphi ekwahlulelweni inkosi benesihawu ngosuku lokwahlulelwa ngoba lo muntu unesibusiso sokuthi unesihawu noma unesihe isihe lesi sisibona futhi senzeka empilweni kaStefano lapha kuZenzo 7 yabona ma uthethelela umuntu sichazile igama lesihe ukuthi lichazani imesi ukuthi usuku uthethelela umuntu ongadeserve ukuthethelelwa mhlambe lo muntu usebone kaningi azabuza uPetru ukuthi umfowethu uyabongona kangaki ngosuku ngimthethelele kangaki ithi inkosi uJesu 490 times 7 multiplied by 70 409 ngosuku ungasho ukuthi hayi angithi wena ufikile umbalele angithi wena ufikile izolo wangenza kanje namhlanje usuzoxoxa into efa kanti buxolisane zonke lezi izikhathi umuntu olahlekelwe isihenye lo wena kangaki wenza isona esizodwa ubuyele enkosini uthi inkosi ngixolele kodwa umuntu mayezoxolelisa kuwena uyambalela wena okokuqala wathakatha uma wami kwaba ukuthi khona manje akunama khona manje ngikhule ngiyintandane khona manje ngikhule ngihlukunyezwa abantu isimo sempilo yami asihambi kahle angifundile nakufunda ngenxa ukuthi abazali abekho kungenxa yakho khohlwa yilokho ngoba leyo nto idlule kodwa isihe sona usenenhlanhla yokuthi usangasibanga usifice ukuze sihlale kuwena singakushisi lithi iBhayibheli usibophele entanyeni yakho ngamanye amazwi mawusibophele entanyeni yakho kwenza ukuthi lapho siyakhona isihe nawe yakhona ukwazi ukusala ngoba sikuphi siboshele entanyeni ithi inkosi uJesu umuntu oqhubekisa omunye labantu abancinyane kungcono kuyena ukuthi itshe lokugaya liboshele entanyeni yakhe aphonswe elwandle noma emanzini okuthi lelitshe ngoba linamandla kunawe noma linesisindo uyohlala lapha emanzini iphinde uphume manje isihe la siyakhona uma usibophile kuwena futhi kungumsebenzi wakho ukuthi sibophele kuwena ukuze ungasali ngoba uma ungasibophelanga kuwena wawusuyasibhala esibhebheni senhliziyo yakho uzosala kuleyo nto naleyo nto yenzayo awuzibuza ukuthi sikhona yini isihe kulo muntu okuhlukumeze kangaka umkhulekela ngesihe umthandazela ngesihe umfisela okuhle noma ngisho mhlambe omunye azaqalekise sethandaza acele enkosini ukuthi ngiphindisele lo muntu ulahlekelwe isihe kusho ukuthi akamthethelele lo muntu kodwa umuntu onesihe
uzohlala nje esibhalile sibhalwe kuyena ngaphakathi ma kwenzeka utho empilweni yakhe isona esiqala ngoba ulandela sona akusona isisho esilandela yena cha yena ulandela sona ngoba kuthiwa singakushishi ukuthi singaphambi kwakho angithi sibophile sona sidonsa wena uya la siyakhona isisho awusali once wasala esiheni uzosala mase kuhlutshwe ibala uStefano lapha kuzenzo 7 verse 59 kuya ku60 uStefane bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi Nkosi yamkela umoya wami wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi Nkosi ungababaleli lesi sono eseshilo lokho walala ukuthoba ngoba umuntu uma efa esenkosini akafi uyalala ngoba umuntu olalayo usuke sazovuka kodwa umuntu ofile ngakaphinda avuke so abantu abakholwayo nje abafe bekholwa abafanga kodwa balele manje uStefana uhlale isho lento bamphostoli ngizogcina kuyona kakhulu ukuthi sonke lesi sikhathi sithola ukuthi bamkhanda ngamatshe uguqile njengoba siguqa masikhuleka and uyakhuleka kodwa egcineni kwadinga ukuthi akhuleka athi Nkosi ungababaleli lesisono ngamanye amazwi wagcina ke manje sekufanele kubuye umusa kuyena lo musa ke uyena owamvulela izulu ngoba kuthiwa eseshilo lokho futhi uzishile ezinye izinto eziningi hayi izulu zange likwazi akakwazi ukungena ngalo kodwa umusa mase wenza kwabanye abantu kubantu abamzondayo nabantu abamhluphayo lokho ke kwamvulela izulu ukuthi akwazi ukuthi angene ezulwini sesiphetha ke iphuzu lokugcina uNkulunkulu ufuna isihawu kumuntu yabona nje into ayifunayo nakule mithetho esinayo eBhayibhelini into ayifunayo njengale mithetho uNkulunkulu isihawu iyona nje into ayifunayo ake sibheke lapha eMateyu 12 verse 7 kuthiwa kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo ningabalahlanga laba abangenacala lana kumuqala kuverse 1 sithola abafundi benkosi uJesu behamba belambile njengoba belambile nje abanakudla kodwa bahamba nenkosi base bethatha izikhwebu bazidla kanti bakwenza lokho ngesikhathi esirongo kodwa futhi bahamba nenkosi inkosi ayishongo lutho kubona kwase kuzofika abafarisi abafikanga kubafundi bathi hey nenzelani isono yazi ngene ezulwini malenza isono phendukani cha abakwenzanga lokho yazi abafarisi benzani ngoba babefuzwa uYesu uSathane lithi iBhayibheli usimangalela kuNkulunkulu ubusuku nemini baya enkosini uJesu bashiya labantu abonile baya lapha enkosini bathi bakwenzelani lapha abafundi bakho ukuthi bezokuphambene nezwi nomthetho yabona kumuntu othunga umzalwane kodwa elahlekelwe yisihe esikhundleni sokuthi uyosiza umzalwane uyomkhuluma kabi kwabanye uyomhleba kwabanye akayi kumsiza mayibona ukuthi usephutheni nangu khona abasho ukuthi ebazalwane ni wrong lana iBhayibheli nakho lithi futhi abafiki nezinto zokudla ngoba lokhu bakwenza ngoba belambile yazi kaningi abanye abantu uthola mhlambe omnye umzalwane usephutheni mhlambe akazi ukuthi kuyiphutha leli kodwa wena usuyagijima uyamangalela noma uyamahlulela besithi inkosini ningahluleli khona anikwahlulela
Kodwa msize umzalwane ngothando nangomusa, hayi ukuthi umahlulele. Ngesikhathi uya komunye umuntu ungayekeli ukuyomsiza uyamahlulela. Awenzanga umusa lapho ulahlekelwe umusa. Ithi inkosi uma benazi ukuthi kuchaza ukuthini ukuthi ngifuna isihawu noma isihe hayi umhlatshelo. Yabona nje mangabe wenzile isihe nesihawu, ezinye izinto uzozilandelela nje ezinto ozozenza. Kodwa umuntu lahlekelwe isihawu, ngisho nezwi likaNkulunkulu uzoli-interpreta ngendlela e-wrong, ulahla abantu aba-right ngezwi kanti wena u-wrong ngoba vele wena ulahlekelwe isihawu. Njengalaba abaFarisi baphambanisa izwi egcineni, abazi ukuthi izwi lisekelwe othandweni. Abavezi uthando kubafundi benkosi, kodwa bazoveza umthetho. Kanti asihambi ngomthetho. Inkosi uma ubheka izwi layo ngendlela echaza ngayo, yebo iyachaza ukuthi ayizange ukuzochitha imithetho nabaprofeti, kuyiqiniso lokho. Kodwa uma ulandelisa kahle indaba, kunemithetho ebekuyimithetho yenyama, ebibonakala ngaphandle kuphela, ebiyenza ukuthi iBhayibheli uma ufunda iTestament elidala bethi umuntu wenza lokhu nalokhu nalokhu wobulawa nokubulawa. Yikho ke bekunalowo mthetho ngoba uNkulunkulu ngaleso sikhathi befuna ukuthi abantu bazehlulele bona ebandleni. Kodwa manje asisahambi ngaleyo mthetho ukuthi nganele ngakubona ngisenasihe ngikubona wenza isono sengiyakubulala. Sengithatha amathi hawu sibamba la ngiwenza ukuthi hawu nangamathi akhona hawu sengiyambulala umuntu oba bekunjalo. Angazi ukuthi bangakhi angaba bakhona phakathi kwethu, kodwa ngiyasota mhlawumbe nami ngaba ngikho. Angazi ukuthi ubani ungabe ukhona phakathi kwethu uma bekusenjalo, kodwa ngenxa yomusa nesihawu sikaNkulunkulu sikhona namhlanje. Lento ke noma eshwe inkosi uJesu siyayithola lapho kuSamuel oqala chapter 15 verse 22 no 23. uSamuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwizwi likaJehova na? Singena kancane ke manje ukuthi inkosi uJesu iyiqiniso futhi iyizwi. So wenamela ukulalelwa uNkulunkulu kunakho konke okunyonga kwenza. Ayikho enye into ongayenza engamthokozisa noma angayinamela uNkulunkulu ngaphandle kokuthi ulalele izwi lakhe. Kodwa akasikho ke lapho. Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo. Nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama 23. Ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafi ngokuba ulilahlile izwi. La uNkulunkulu akenamela imihlatshelo njengoba isho inkosi uJesu ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo. Into ayinamela kakhulu izwi ukuthi umuntu uyalilalela uyalenza yini izwi likaNkulunkulu. Nalelizwi ulenza ngendlela esihawu yini. AbaFarisi laba bezama ukulenza izwi kodwa belenza ngendlela yokulwa, ngendlela yempi, ngendlela yokungabi naso isihawu, besola inkosi uJesu iphiliselana abantu ngeSabatha. Ukuphilisa umuntu akusona yini isihe leso? Inkosi ibona umuntu nangu kuyiSabatha. Umthetho uthi akusetshenzwe ngeSabatha. Kodwa manje nasi isimo esidinga isihe. AbaFarisi ngokwabo babethi bambelele emthethweni, dela isihe, dela umusa, kodwa into zabo imfuyo yabo babeyinakekela ngalo iSabatha. Kodwa bengenandaba nezimvu zikaNkulunkulu. Kodwa inkosi uJesu ngoba iyinkosi yeSabatha,
ifike yenzela abantu isihe isibonakalisile lapho ukuthi kunakho konke umuntu nesihe nje isihe sizofika phambi kaNkulunkulu sisigabise. Uzothi usuphambi kwaNkulunkulu bese kugijima kuqala isihe noma umusa, hayi ukuthi wenzeni, hayi ukuthi uyigcine kangakanani imithetho. Angisho ukuthi singagcini imithetho noma ke izwi, cha, kodwa futhi izwi lisekelwe kuso isihe noma kuwo umusa nakulo futhi iqiniso. Izwi likaNkulunkulu noma imiyalo kaNkulunkulu isekelwe othandweni. Izithi inkosi uJesu kulokho kokubili okuuthando, imithetho nabaprofeti kubambelele la othandweni. Yonke into ixhumela, noma ungayenza yonke imithetho ungenalo uthando awuyinto yalutho. Sho kanjalo umpostoli uPaul uthi noma ngingakhuleka ngezilimi zabantu ngikhulume ngazo nezengelosi, ngibe nokukholwa kuvuka abafileyo kwenzeke lokhu nalokhu, kodwa ngingenalo uthando nginto yalutho, ngoba mangingenalo uthando ngilahlekelwe isihe. Lento ezofika igijime phambi kaNkulunkulu mase ngifika kwahlulelweni. So ngingazenza zonke izinto ezinhle, ngishumele ngiqeqebule, futhi ngikhulume nangawo umusa, ngikhulume nangalo uthando. Sengikhulume nginjalo ngothando, kodwa uma ngingenalo uthando mina hayi ngento yalutho. Nawe futhi awunto yalutho. Asithandaze. Baba Thembele, Baba Thusizweni, wena uqobo lwakho uluthando, nomusa wakho umi kuze kwephakade. UNkulunkulu waba nesihe nesihawu kumuntu. Usumbonile ukuthi umuntu wonile wehlela ekubhujisweni kwangunaphakade. Kodwa wena Nkosi wathuma izwi lakho labaphilisa, labakhulula emathuneni abo. Lisikhululile emathuneni ethu. Wathuma uMose ukhuluma naye, ubonakale uyilangabi lomlilo esentabeni. Wathi ngizwile ukukhala kwabantu bami beseGibhithe. Wathi manje ngehlile ukuba ngibakhulule. Konke lokho Nkosi kwakuwumusa owukhombisa kubantu bakho, umusa nesihe nothando onalo ngabantu bakho. Siyakubonga ke uNkulunkulu othona namandla ukuthi impela wadela indodana yakho ngenxa yothando owawunalo ngomuntu. Wathi Nkosi nemiyalo yakho ibambelele othandweni. Siyakubonga Nkosi ngomusa osenzele wona namhlanje. Siyakubonga Nkosi ngokusifundisa namhlanje ngomusa. Usifundisa ngesihe namhlanje ngoba uyasithanda. Ufisa ukuthi isihe Nkosi sihlale kithi ukuze Nkosi sisigabise ekwahlulelweni. Ngoba umuntu umelwe ukufa kube kanye emva kwalokho kwahlulelwa. Siyacela ke Nkosi ukuthi usisize ukuthi kukhona konke sibhekana nakho nesihlangana nakho sibe nesihe nomusa kubantu. Kungabikho umuntu esiyakumbambela isigqubu. Ngoba Nkosi singacabanga ukuthi sihlupha bona kanti sisihlupha thina. Senzele umusa ke Nkosi ukuthi sihambe uthandweni lakho. Ngoba Nkosi ushilo ezweni lakho ukuthi uma singenalo uthando asizinto zalutho. Senzele umusa ke Nkosi usipha amandla ukuthi sithande abazalwane ngokungazenzisi. Sithande abantu bonke uNkulunkulu othona namandla njengalokho uthando ukuthi sibathande. Ngoba Nkosi umthetho wesibili uthi uthanda umakhelwane wakho njengalokho uzithanda wena. Sisize ke Nkosi ukuthi sibathande umakhelwane bethu noma bekholwa noma bengakholwa, kodwa sibathande njengalokho sizithanda thina. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.